Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene ezinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Impunga yesintu le umshana wakwaNcombo yingwe ihamba namabhubesi. Amen siyathokoza baba siyathokoza. Niyaphila kodwa? Hayi siyakhuleka. Hayi. Siyabonga ndabezitha ukuthi masikumema uphinde ufike la ku channel yethu enkulu Impunga yesintu TV. Ngabenge ngingafiki masukhulumile. Yeah. Uyazi ndabezitha abantu besifazana abaningi belobe ngishayela. Bethi hey siyayenza impela imkhiqizo yogati zonke lembiza lezi. Kodwa manje nikhuluma ngabantu besilisa. Thina njengabantu besifazane ngoba nathi zikhona izinto esigcine sibhekana nazo bese ngibatsheleke phela mina ngithi cha phela mina angiyena umuntu wesifazane. Mina ngilekelela amadoda ngoba ayi iwona ake agonyuluke kumina amadoda okuthi heyibo naku ngiphelelwe isithunzi manje yini engayenza ukuze isithunzi sami sibuye. Uyazi ukuthi indoda ndabezitha uma induku ingenzi kahle ayikwazi ukushaya umthetho impela kunjani ayikwazi ukuqinisa ikhanda izoliqinisa ikhanda njengobani kanti uma indoda izethemba nasekamelweni iyakwazi ukuqinisa ikhanda ithi hey mangithi ukuthi akwenzeka kunjani impela namuhla ke mbukelo wempunga yesintu nabantu besifazane sibakhumbulile ndabezitha wena uyinyanga wena inyanga mina baba ngiyalapha njengoba uyinyanga ndabezitha inyanga akusho ukuthi uma kuyinyanga yesifazane lapha besifazane kuphela hayi akusho lokho uma kuyisilisa lapha besilisa kuphela nabesifazane bayafika kwesilisa bazokwethula inkinga zabo futhi abesifazane bona bafika kakhulu bona bafika kakhulu abesifazane ukudlula besilisa thina abantu besilisa angazi noma ipride noma yini kodwa angazi yabo asikwazi ukuyinakekela ukuzinakekela kumele sinakekele imizimba yethu iqiniso asikwazi ukuyinakekela kodwa besifazane ubona bafika kakhulu impela ndabezitha wena njengenyanga abantu besifazane abakwaziyo futhi ukuthi bafike kuyona bezokhala hayi ukuthi sesikhuluma ngeenkinga zalabo bantu kodwa inhloso enkulu ukusiza umbukeli obukele njengamanje ukuze ezokwazi ukuthola naye okuthi lenkinga lena nayo usho ukuthi namhlanje sixazululekile abantu besifazane ndabezitha nabo banazo inkinga la ngiyabona ndabezitha ukuthi khonto iphethe la ngathi kuyitiye lo yicoffee lelo laba abantu besifazane manje kubhalwa ngesilungu ndabezitha fat burner lo fat burner mawudla ufuna ukunciphisa amafutha umkhaba yabo because into ababulela kakhulu abantu besifazane so mhlawumbe umuntu usemnelo mhlawumbe wabeletha yabo senomkhaba yabo lana siyamsiza ukuthi ekwazi ukuyicleana ekwazi ukunciphisa lo mkhaba lo awuthi ndabezitha ke ngiyibeke ngeimpunga yesintu khona mhlawumbe bezoyizwa kahle ngoba babantu abasheshayo ukuthunukala abantu besifazane yabona ngokwesintu nangokwemvelo uma umuntu wesifazane kade eyekobeletha kunezinto ezenziwayo ndabezitha impela kunjalo njenganokusibopha isiso wezwa lonto bese kube khona nezinto ezithile zamakhambi enkathini yanamuhla kulahleke ukwenza ngendlela yasendulo abantu benza ngendlela yesilungu engahambisani nathi umuntu uthola ukuthi ubuye kobeletha isiso angasibopha wangayisebenzisa imithi yebo nemithi ethile ehambisana nokuthi makade uyobeletha wangayidla ezokwazi ukuthi imelaphe bese isisu sakhe kube sengathi usenomkhaba ngoba umkhaba phela ube endodeni uyabona lonto manje ke ndabezitha ngiyathakasa mina makuukuthi abantu besifazana abanjalo
ikhona into yokubalekelela ukuthi uma umuntu isisu sakhe kungathi sikhukhumele ngathi sikhukhumele uthatha nje yena lo ofed burner lo eyawuphuza ekseni uphuze ntambama mhlawumbe uphuza kanjani njengetiye ya uphuza njengetiye kodwa ufaka ushukela into ongayifaka ongazuyifake ngaba uju uhani uju lenyusi usungafaka lona kuyitiye indaba ezo ngoba ngibona lapha ngathi kuyitiye impela kodwa ukuthi ushukela ufake because ku organic product nje organic eneyihlahla eneyihlahla iyamlekelelo ukuthi ke manje angasakwazi ukuthi akhukhumale engasakwazi ukukhukhumele ngayo uyaphuza le tiye ekseni uphuze ntambama liyakulekelela nje into eziningi liyacleana futhi yabo ndaba ezithi ngiyazi indaba ezithi ukuthi zikhona futhi inkinga zabo abantu besifazane othola ukuthi nabo babhekana nazo njenganabantu phela endulo abantu basendulo babehlakaniphile ngoba imvelo kamkhulu omkhulu babeyihlonipha impela uma beyihlonipha namakhambi ayekhona amakhambi abawaphuzayo abenza ukuthi lapha kukwazi ukuthi yonke into ihleleke lingabe bikho iphunga yonke leyo nto yonke into ibe right abantu bangena kakhulu enkolweni nasesilungwini bakhohlwa ilokho kwakithi yabakhubaza imiqondo yazi ukuthi abantu indlela bakhubazeke ngayo umuntu wazi ukuthi umuntu ophatha amakhambi akufanele asondele eduze kwaNkulunkulu yabo kanti uNkulunkulu wethu sonke uyena futhi owadala la umakhambi wena futhi odalela amakhambi mhlambe ke indaba ezitha ngiyabona lana ukuthi khona umnandi wodumo uyahlanza ke lo ususa lokho kuthiwa i-discharge uyenza kuhlangane lapha kunanazi kuhlangane kuthule ukuthi du yaklina lapha klina isinye yabona yabona nje yaklina yonke le ndawo le susa ama STDs susa yonke into nje engcolile umuntu esifazana ebe clean even iphunga ngabibikho even noma usiyafika indoda lo uthawo uzumbuze umama usubuyela emntombini ngenxa yakhe lo because vele ukuthi nje thaqa madoda lapho kushisa into ongayazi yabo lapho even indoda akulula ukuthi ihambe lapho ngoba into esihambisa uthi namadoda usiyafika lapha ungayitholi injabulo futhi bengathi angazi yabo bengathi uyabhukuda lapho umuntu akazinakekeli umuntu akazinakekeli ubaluleke kakhulu sinakekele abantu besifazana kunakekela ukuthi beyinakekele ungabe umuntu wesilisa kuphela bakunakekela ukudla abantu besilisa kube clean iplate liwashwe ngoba ngeke indoda uyiphakele iplate elingcolile kunjalo iplate imele uliwashe ufake onke ama-chemical ezosusa amagciwane ukuze noma indoda idla isho ukuthi hayi ngiyadla ke manje uyazi indaba ezitha ukuthi mfowethu abantu abaningi sebangenwa kakhulu isilungu ngizokuphinda nenkolo umuntu wazi ukuthi kufuna yena aphile nje aphile nje hayi ubafowethu umkhulu omkhulu engadalanga kanjalo uyazi ukuthi uma uyindoda uma nje uke wembatha ngisho ukuthi umkakho kodwa kunezinto ekufanele uphebeze ngazo impela geze ngisho ukuthi umkakho uma nje wenze ucansi kubalekile ukuthi ube nezinto zokugeza kodwa ke sawube sikuthinte lokho ngoba nje abantu abaningi izinto bazithatha kancane indaba ezitha impela umuntu ugeza ngamanzi khona insizwa mhlawumbe ibukile la bengiyithethisa ifele mphilanda ukuthi hey yeka lento ukuthi nje wena nje unyaka wonke ugeza ngamanzi nje geza amanzi odwa amanzi mele bengathatha mhlawumbe ba pink like ungathatha pink ufuna dungeka ethi ungcoma uthondaziwa uthatha inhlabathi ubaba wethatha inhlabathi ufake emanzini ugeza hayi ngempela man ungabe amanzi edungeke nje athuse lento abayifaka kuwena noma thatha ukukhutshanda ufake emanzini ugeza ukukholela ukuthi lo tshani uzoyisusa lento uzoyisusa ndaba zitha ngiyabona la ndaba ezitha lana ke itiye ke umnandi odumo kodwa manje ngibona kuyithibe itibeki ke uhamba naye la uhamba nama uthi wena ozwana nembizo uphuza itiye uthatha nje uthatha leli tiye leli tibeki leli ufaka 1 liter wamanzi itiye labesimami qondene nesimami qondene nenanazi inanazi nje qondene nakho lokho ufaka 1 liter emkuzane ebhodweni noma seketeleni ufake le tibeki leli mase uyabilisa bese uyabilisa utabu uyishayela nje inkomishi yakho ekseni mhlawumbe nantambama uyishayela inkomishi yakho yabo lapha yekho nginakile ubabona ukuthi uphuzela itiye because itiye nje normal leli yabo kanti uyazi ukuthi wenzani ufaka ushukela kanti uyazi ukuthi wenzani
ohlanganisa ulithi dum yebo manga noba uthawu mama indawo wenza ngayo ile wenza ngayo manje wenzani manje kanti uyazinakekela yabo lapho ubaba ngeke umbone ephuma ngaphandle because phela ezinye izinto ezisikhipha out namadoda uyafika lapha ukuthi anganike manje umbukelo wempunga yesintu uyayizwa lento manje umbukelo wempunga yesintu ekuqaleni bekuphuma umuntu wesifazane eya ngaphandle ngoba indoda uma ke nje yathinte iyayivela igobe iphumeke kuphume bani umuntu wesifazane ahamba ayikoganga ngoba akasuthi uyabona manje ukuthi sikubantu besifazane ke manje indoda nayo ifika ingajabuli ithi ayingeke lesiziba lesi uyabona bese nayo iyahamba yabo ayifuneki ke yonke leyo nto okufunakalayo ukuthi sizelaphe kuyinto eyimvelo manje abantu abaningi bathuntubezwe bakhutshazwe inkolo kakhulu emqondweni abantu abaningi indaba ezithe bazukuthi amakhambi uma usebenzisa amakhambi sekuyicala lelo hayi akulona icala ukusebenzisa amakhambi ngoba amakhambi adalwa uyena uNkulunkulu wadala ngokwazi uyabona umbukelo wempunga yesintu ngizokubuza mina ukuthi endulo umuntu wesifazane wayethume ensukwini imicamelo le yayikuphi soyibamba lapho kwamanje ngifuna ukunikhombisa mina ukuthi endulo abantu basendulo babejule kangakanani ngelila ngasokubuya sikusikele ubone injulo yabantu basendulo namakhambi omkhulu ebadalele yona ukuthi kwakujulwe kangakanani hayi manje lento yamanje ukuthola ukuthi umuntu usesaba ngisho ukuphuza iboza yabo uthi yena uyakholwa uthi mina ngiyakholwa ngithinta imithi uyabona lonto indaba ezitha kukhona enye impushana la sesizophetha mne wethu lempuphu lena umnandi wabantu besifazane uyimpuphu ke lena uyifaka kumadoniza bathi umadoniza istone umadoniza istone ufaka istone uphuze nestone nayo kuyahlakana nayo ke uyishaya mawuzoba nayo ubaba le uyishaya mazoba noba ngoba futhi nayo yabo ikwenza usube high umfune manje ubaba ngathi ngamthola manje abajabuli bayafa ngathi ngamthola manje ubaba abajabuli bayafa ndaba ezithe yabo nje manje umfaniso oqoshiwe abajabuli bayafa ngoba behleli bekhala hayi lana ke sebefika egcineni yabona le yini ethi imkhiqizo lezi zinto ezijulile nathi eselapha isilekelele ingabi bikho ngoba phela okunye futhi kumele bekwazi abantu besifazane thina abantu besilisa amasogipha imali siqale sibone sifike satholana lapha yabo nemali yabo nje ngeke ufanele umuntu ophuze le lokuzana le nongaphuzanga lutho yabo lo muntu amne hayi ngithothela into okugibela asikake lo ndaba ezinto lezi zinto bafowethu ingxube yamakhambi esintu adalwa uNkulunkulu ukuthi ayokwazi ukulekelela umuntu ukuthi emzimbeni wakhe kube nje abe yilento awemdale yiyona yebo wezwe lona ngoba kuyenzeka umuntu wesifazane uthola ukuthi unembangi bese imshanga into ethile imshanje ngesilwane esizofika sizolala naye indoda yakhe mayihlangana nayo ithi iyafika ifika umanzi afika akhambi kahle ayikho ke into ezolungisa leyo nto ngaphandle kwamakhambi esintu ngeke uthandaze ukuthi uzolungisa leyo ngeke uthandaze namanzi abusisiwe futhi ngeke asebenze la ufuneka amakhambi ngoba omkhulu wayazi yena ukuthi leli hlahla uzidaleleni ake siye ukucindezelwa inkolo ngento engekho angibafuni ngabi mina abantu fethu abahlala ngaso sonke isikhathi inkolo nje iyona nto nje phambili iyona nto nje inkolo kodwa umuntu efa kunokube phela manje uyilapha inyama yabo ngoba inyama idinga wona amakhambi lawa adala uNkulunkulu bese kuzothi umthandazo uphilisa umphefumulo asingadeqa amagula ndaba ezitho utholakala ukuthi mabezifuna zonke lezi zinto mabefuna lezi zinto lezi ngitholakala eThekwini njengamanje eDon House 3rd floor ku303 inamba bazoshaya yona level ku screen 24 hours bayangithola bayangithola 24 hours uma ukuthi ukude siyakwazi ukufaka lezi zinto lezi nala ekhaya uyakwazi ukuyithola la ekhaya kwaMpunga yesintu ziyatholakala eMphelandaba Bukelo mpunga yesintu asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bonke abantu besifazane ababekade bengikhalela namhlanje
isifiso senu sesifezekile nayo imikhiqizo yabantu besifazane, imikhiqizo ezoniphilisa nina njengabantu besifazane, imikhiqizo ezonenza ukuthi nibe yilabantu besifazane enanizazi niyibona. Uzokhumbula sesikubalulile ukuthi kuyenze kube khona umuntu ozokushaya isichitho, akuthumelele isilwane silale nawe, mohlangana nendoda yakho niyaxabana, kwenzeka zonke izinto lezi indoda yakho ivele icasuke, yabona uthola ukuthi yabona nje nazi-ke izinto lezi zinto zokulekelela ekutheni zikwelaphe nawe umuntu wesifazane umuntu wesifazane oziqhenyayo nozaziyo nozazisayo. Ake sithi-ke nje impunga. Bye.